Yes, not nice, Papa. I told you, you can eat more white with pap. What's up? What's up? It's your boy Lusto Baresi. Chopes kwa mama ngicaba ngolusa, mama ngicaba ngoba bansazigqibezela niyayazi mos. Okay ke ninobani? No Sasha. Utsho ke na Cunka word of the day. Anayo. Uthakanayo word of the day. Okay. What's your favorite TikTok sound? Uzenenye. Kayidensele boy. Hayi boy na dance nje. Andiyazi phela mina. Okay ke nathi yokugqibela. Blind people, what language do you speak? Hey bosanti ba. Okay ke Cobuza question yokugqibela. U prefer uba nomntana oyigay okanye wesifebe? Igay. Why gay? Santi ba. Hayibo. Angicela ivale mntakwethu. Hayi ngoba resemphethe amajita ngayini ogel nothekeni anthola. Since bengichilo intro yami nayicafa. Awushaya yakho stress. Oh yeah, Shuba Fits. This is your boy Mr. Stress. Dos Lamatos Kalak Nana de Fake Batty. Now stressy pause. Aye. Okay. What up, YouTube? Yeah. What up, YouTube? Is your girlfriend's lady Peace Bua, known as Nalo in the cast. So, guys, today sizobafaka neti. Okay, yazini. Na imali yazini. Nigay imali stress njami nawe France lady. Nigay imali. Hayi ikhona imali angeke ngiveza amakhoina ngithi akumelanga kuvela amakhoina kwicamera. Uzethi imali kujonga. Okay, asithi ubhale exam. Ithi imark exam 20 marks. Cela ungixelele amacoin ayi3 enzi 10 rand. Nini no2. Amacoin ayi3. Yimi ngimtshela ukuthi exam ubhale ukuthi awekho. Zama baba ya. Ngitshela ukuthi ngibhalana. Unquippy vocal, there's no such. Ay, ulalele isilungu. Hayi baba stress wena uthini ke? Ubelieve isilungu sakhe? Yeah, ngitsembile untwana yeah, fede. Yeah. Ayiki 7 rand fast. Ayikho. Okay ke, wena uprefer uba nomntana oyigay. Ngitshelela amacoin. Sibuza mina ngibuze umbuzo nahluleka. Okay, wena uprefer uba nomntana oyigay okanye isifebe? Mina. Yeah, wena. Ngamana ebiyisifebe njalo. Why? Ngizolenzani ke? Uzenzani umntana wakho ucaba wena ufuna ukudla lapha? Angisho nakho ngiyakhetha no, ngamane ngikhetha isifebe, ngigay. Ufuna phisane vele? Ngamana phisane ngayo. Wena first lady? Mina like ngichoose umntana oyisifebe mfethu. Isifebe, hayi mfethu hayi. Manje isifebe. Cabanga mfethu. Hayi uthini? Uthini? Ngimsnekise eManigeria. Hayi bo ufuna ba rich ngengcosi yakhe afe cela ivale ara. Cela ivale mntakwethu. What's up YouTube, it's your boy Lusto Baresi. Abaye mangicabanga ngobani? Abaye mangicabanga ngolusto, abaye mangicabanga ngowabo, abaye mangicabanga ngo-RC. Le game yi-ministering sazoba i-steering nakhona. Khona i-steering eziphambi kwami. Yafika. Swala ke baba wami. Swala sibulalele we fast. File ngiphethe bani? Ba. Awuphethe uSiri. Shaya intro kalo. Tangeli vithu leya kwisisho phezulu. Shaya yona. Ngicabanga ngayo. Athi kuseba fethu it's your Bosch Love Siri. Umthakathi sekuyolamula idlozi. Nimvile ke umthakathi sekuyolamula idlozi. Afele njaya uprefer uba nomntana oyigay okanye oyisifebe? Prefer uba nomntana osisifebe. Why? Cause uzofebela la. Sitabana uzobefuna uvaya ngezigate entshara. Njalo ufuna umntana wakho aphisane ngekheke phambi kwakho wena ubhekile uve ngama out amanye ama out ngaphandle ukuthi umntana wakho uphisana ngekheke. Ngcono mandive ukuthi uphisene ngekheke nokuthi afune ndiyomthengela i-G-string eblue. Athi baba ngifuna i-G-string eblue. Cabanga intwana yami ngitshela ukuthi ifuna i-G-string eblue. Come on. Kaloku ndoda ayikho yenza njani? Ngiqayele nokuthi no adliwe ngumphansi vele. Ngikhetha ukuthi umntana mabe yisifebe ke nje. Okay ke fethu. What's your favorite TikTok sound? Chiponyo chama makenya. Chiponyo. Okay, now a question yokuvala fele. Blind people, what language do you speak? What? Bro, what are you talking about, man? Blind people. Ayo.
ukhuluma ama-language wabo. Injani? If ngumXhosa uzothetha isiXhosa sakubo wabo, if ungumlungu uthetha isilungu sakubo wabo. Afere animvile ke afere ayivale la mntakwethu.